Indlalifa ngumfana nkasana isunu ngubani zabarum dum dum Indlalifa. Can you do better? Has me to so many extend my way to la. I'm going to drop it. Hey. So tell me, Mzala, did you miss me? Mzala, yekela ukungiqambisa amanga. Mina kuphela ngijabulile ukuthi usukhona. And guess what? Mplana utshintsha wonke amakhe ahlale yimi. Alright, Mzala, man. Yazi, I have a dream engifuna ukukutshela lona. Man, Mzala, ama dreams akho. Let's talk about mine, our future. So, Ntombazana le. Coffee table day. ngaphandle lose inyawo zakho ziyi-coffee. Keep her. Wait. Who the hell are you to tell me what to do in my own house endlini yami? Ntombazana ndini? Uthi indlu kababa lena engayisukela egoli ngizoyitake over. Musuphapha wena. Musuphapha. Wavela washuta mbalisa xabana. Oh, sorry. Nyaka kwezi. Nje. Wavela wabhala emagroupini. Awungeni futhi la. Yabo Mzala. Wait, Mzala, man. Didn't you say alibonani? Nasadinga umuntu ukuthi ngimtshele iphupho lami. Mzala. Yazi ngichaya imphuphi. Mana, again, ngisazama ukufocus on my biggest dream. Kuba indlalifa kababa, angithi I am undoubtedly ifirst born yana ekhaya. Lawe futhi. Intomane eziyele Wait, uthi indlalifa ngubani? Ngapi? Mina, indlalifa. Uyothula nje. Uyangapi wena? Esakwazi. Ubaba, ubaba. Mina, ungangilinge. Vaya. I ndo smart mfana. Yay. Hey, I have a dream, yes. Hayi man, ngithi lephupho so wena mfuna ukuthi ungitshele ukuthi lechona. Yeah. Ngoje sabo. As we make up time. It's like No, alright. Yes. Why you should put it like that? You don't do that. Yes, you don't do that. Bangobuza, how do you let someone come from wherever lapha bavela khona bebe bezothi bona yini indlalifa lapha endlini? How should you tell? Sis, uconfuse kwini? Ngakutshela ngathi indlalifa yimi. Kuyini manje ukuconfuse khona? Indlalifa yimi. Tight. Oh wow. Uncomfortable. Zeliqalisile ingoma endlalifa, bebani indlalifa. Iyari kuyiboss kwinto yakho nzima. Msana ukuthi siyiphukuphuku, imini indlalifa, I'm the eldest one lana. Liyahlanya Lina. Liyakhula. Wow.
yehlisa umoya. Yehlisa umoya. Yehla. Yehla futhi Phoshiya. Sokutheni? Wabulalana. Obani? Nga. So. Indlalifa. Indlalifa. Tatana mangamu man. Ngicela namathuluzi wami ufuna ukuyasebenza. Yey, aningazi ngizothela ibhangu. Nonke la. You have a card. Cabanga ukuthi ibhizinesi bank ngoba siyabuzana ukuthi ubandla lifa. Yabo? Madam sizokudlala njalo man. Ngithi tatana mangamu riyenza kokuhlinzana ringinika amathuluzi wami ngifuna ukuyasebenza. Futhi ngapharonke kuyasala kuyimi indlalifa la. Yini indlalifa wena? Indlalifa boss nje khona. Lonke all of you indlalifa yimi la. Uba bathe sivalala ingekho la. Sathi uthi What's the problem? Huh? Kubangwani lizabulalana nje. Akwalo, awukuthutsha from nowhere. Athi ngiyelifa ngelapho kwanga. Uba lelifa ukuthi ukube njani? Shut up. Kodwa nasabu complain khona. Hayi anti ngifonela mkhulu isixoxoxoxo phela ngathi lamana ngingene ngixokozele phakathi ngisikire ehwahweni. Akukwane la. Akeli nje. Lithu ukuthi akula will eyachiwa yini. Ikhona. Inga. Manqobi, stop recording. Manqobi siyacela. Iku Facebook live and record. Stop it! Yini khona ikuloyali kababa. Kumbe la igcineleni kuzokufika isikhathi sena lesi. Okay. And then uma iwill ikhona akufonelwe ilawyer. Libuye le will la. Simple. Ngikufake simple. Awuzwa ngezinja zami awuzwa izinja zami maseziphelele zingu 7 I6 antinja mina. Stop wena man ubuzwe mbani Ethi brother sana. 7. yeba fethu lapha sizophusha ihasle lapha yabona sidinga imali Sure. Sidinga iphepha la manje. Iphepha. so i-drug lethu liyafika lapha kusasa it's new and hot What? Yachisa sibili. suseni ndoda ngisuseni lapha izidrama yakho leyo wena Dube. Linjani? Thembo zithembayo. Yebo nkazana unjani wena? Mina ngiyaphila. Njani impilo? Ngiyaphila unjani? Busy lapha straight to the point. Yabona ngilombuzo ofuna iqhegu. Ntombazana iqhegu mbani la? Ntombazana wena so olabaza wakho abanjontshela injini emoto yami. Hawu Dube, anti babotshwa yini le engine yatholakala. Asenze khonkhona unaduka utsho kwe straight to the point. Phela sengagcina sengihayele imoto yakho emtshadweni wami. Tshela mina Dube, ukuphi uchada wetshona? Ntombazana. Hey, yasontenhle leyo yabona. Mana wonga saqedisa. Abantu bemakhokho bomona. Abantwana bakaMatha. Kalinjani abantwana balonke liyahlala. Mina umona ngiyawazi and ngisasigqoka esimhlophe. Ngingene ngengoma kaWinky D. Linye nyi makhokho bayonke le. Umona. Achada mina. Marry me, my love. I can't wait to marry. Ngizothoba undinga. Girl, yabona siyenze kahle wabuya. Ufuna ukhaphe. Ngikhaphe yangapi ngalabi? La indaba ungithathela phansi kanti. Ufuna ungikhaphe mphuphe ngitshada. Ndoda ungaphupha utshada uzachada manje. Yeah, girl. Hey, yazi uthi awubonile sothi umtshado wami unjani. So girl, yazi. Sithandwa sami suma bakho. Sebathi lamanga. Uthi thandana nesiphalapha. Sithandwa sami suma bakho.
Right. So uyabona wena girl. Ngicela uchiyane lokungumoya lokho kwemakhokho bantu. Usuka kathi usuhledinga isicathulo udingele esiqoko. Yabona sebesikida wona labano cha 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 o jive. Angifuni isicamo mina girl. Baloni usuhlanya. Ariye girl. Wena usuhlanya wena. Isencane lengane ngubano bengachade Mamalista. Uyu musampedoro musamupemo gwakatanoda keke muchekere chimodo cause manika donke akadakwa angatiti satose mupopere shampompompo mpema popcorn mopama muchisa kumangongongo mukaridza chibaba sososo anotsika vanhu vese vari pano vakaona ndondo no shampompompo mpema popcorn mopama muchisa kumangongongo mukaridza chibaba sososo angatsika vanhu vese vari pano vakaona ndondo anoshandiswa mutsosere ikumbanga makisa akadhagwa anotaurisa akatanga Out, yes, yes. Okay, right. Kanti wena ke? Okala? Apathenjwa. Sengingazithola nami ngibhaliwe khonapha. Oh my god, ake nichume. This document is drafted by Barnabas Mahlaba and should be read in the presence of Bayanda Mahlaba. Top Tozile on top of the list, Baba. Ziyanda Mahlaba. Ziyanda and Lianda. Now to be right back. Honestly, Mr. Lawyer, ngicela ubale i-will usiqinisele basintshele. On that part, he cannot read the will. Usikwindi kumela bekho. Uba ukhuma belibizwe lendlalifa kuphela ukuthi Bayanda Mahlaba. Hey. Phumani phandle. Phumani. Ayi. Phumani. Ukubala kwakho ukuthi ubayanda ngolendlalifa kuphela. Sihambe. Indlalifa. Indlalifa. So Vele, there is no other way of telling them Beshodile. Yeah, Mr. Lawyer, can't we just tell them what's on the will? And then we go share sebenza kwenza njalo. Powerful point, Papa Benson. How? Kanti lami into engiyikhulumile yona le. Akumi Mancubi. Ati mi risk indawo yebana. I think vana vakakwana zvinoshandika izvi. Hayi, kodwa sure kunini sidinga indlalifa. Phela abantu laba bazasebedake. Usifuna ukwazi ukuthi indlalifa mbani kuphela. Yazi if they watched forward to 37 years and they should be good in patience. Bengazenzisi la. So Mr. Lawyer, unjela ukuthi information yonke leyana isephepheni leyana. Iphepha lingalahleka uzakuthi. Uyabona ke mina ngithi wena ngawe uyatshela mina. Yabona bese ngigcinela information yonke la. Angikhangela umuntu ongela sifuba nje ngemdala ngakho. Hayi Mr. Good Lawyer, ungangoba bami omkhulu. Amala ngithatha sikhoma. No one tied this back here. That told me risk indawo. Damn! How long are you going to keep this will for? No, really. How long are you going to keep this will for? Look, I'm getting really frustrated here. Look at me, Nhlala Emakokoba. When my father has money, he's got riches all over. Not my fault, Leah. I'm sorry. Now I'm going. My sweet lawyer. Please, Finjan, how are you? I was on Shanga language, Mr. Lawyer.
Hey. Get a room yena man. Kwenzakalani la? Mzala uphazamise yonke into bengizombamba kahle ngiphi uWilly. Kutheni ukuthi nje litshele? He said that nothing is going to happen if uSquint engekho. Futhi wena uphuma. Hey. Yazi mzala ngivela ukuyadinga nala ma drink tela ayi-15. Wonke vele angizwakaleli. Indlalifa. Indlalifa. Zamba rami. Bazana. Wena ulinyasarandi so ngaba lolwazi lamaphupho kanti. Angisho into zokuloya vele into zangini. Wena mambazana. Oroyari ngubani khona? Mambazana uyakwazi ukuthi imbuzi ngakudla iguma imamba yathunyula ikundwa. Uyakwazi kunoko? Ngijayela. Hayi asime ngalokho manje sikhulume iphupho lami. Riyenzeni iphupho lakho? Right, Zamba. Yazi ngiphuphe ngitshada. Kutshoni? Ngiyabuya. I knew it. Phakathi. Imthakathi ngeyiphi khona apha mambazo? Hayi ngithe phakathi mani. Hamba Zamba. Ngiyabuya. Right. 1 2. Uyabona mambazana? Wena uya uzolala la. Kumere. Uyabona mambazana? Wena. La. Ukwenzela ukuthi mina ngingene phakathi kwephutho lwakho phakathi. Hayi. Wena ukwananga wena. Uyahlanya lo hlanyi. Chithela isikhathi sami nje. Kharizam, khawukhamba njani khona? Boss Jinja, aningizama ukuthi ngirarere cousin wakho lapha ukwenzela ukuthi ngimncede kodwa uyapapa. Ulale cousin ngabani sokutheni wena? Hayi Boss Jinja, anti ngizama ukuthi ngingene phakathi kwamaphutsho wakhe deep uyabona. Umambazi uqinisile, uyahlanya wena. Zamba, we have to make a plan ukuthi sidile njani nama street kings. Uyabona Boss Jinja, Ngaphuma lize liyetshona lokhu umana khona. I do the plan. Auntie. Oqala bayani into ezingekuzona. Guys, we need a solution yokuthola iwheel. Khulula Boss Jinja, very simple. 1 2 3 4 5 Romadam, C5 brigade. Also kufuna kara nje ngabo ku sniper, ungibambere front line, left back, right back. Okay, coach, Changan back. Liyambona seqalisile. Kanti bafethu isn't the plan ukuthi sidile nalabafana laba abahlupha uSquint. Simple. We're done. Engikutsho madam ukuthi very Hayi Zamba. Ha! Take it. Bengidinga isithando sami uLia. Hayi angizala. Ayeke mzala. Bathi love is a very beautiful thing. Love never. Wena update ngathi nguye dream boy wami lo. Mami lo.